Fogo! Wena ngicabanga ukuthi ngisilima wena sahlanye wena sofana noyihlo phambene la ekhanda lakho. Mama Mhlangi, mama Mhlangi, ngiyatshela Mhlangi, ngicela ukubona isibongo kamereni lami, ngicela ukuthi ungisize Mhlangi. Mama ngicela ungikhole, mama ngicela ungibhilive, ngibona isibongo. Yena ntombazane ngithanda ngeke. Wena isikhathi sokuthi ngize isikopisi Mhlangi ngiyisho phambene la ekhanda. Ha. Mrs. Gibele Straat, cala ukuthi nintshele ukuthi ukuphi inkinga kahle kahle la endlini. Wangiqolozela, phendula, umuntu abanibhoka yithi. Ukuthi mina ngihlezi ngibona ibhoka mangivuka ebusuku and mina mama ngiyambiza, ngiyamtshela ukuthi kunento izinto engizibonayo, ungitshela ukuthi ngiyahlanya, so mina ngazi ukuthi yini into wrong ngani. Nayi. Ekutheni ngikwazi isibhoko. Kunoma ngani manje? Qalile futhi wangihlaza wena. Uqalile wasangihlaza. Mhlangi. Phuma.